Uyidlile, uyidlile, uyidlile baba. Uyathi ukuthi lo muntu lona ukwente ukuthi ube isithingithingi kahle kahle. Lo muntu umdube phinde futhi umkhumbule. Lo muntu wesifazane ukuloye kangaka ngoba sekukhona kwenta kwena lokubi kuwe. Kodwa wena awukhoni kumiyeka kumlandela ngemuva. Yebo Nkosi yami. Ukugangile umuntu wesifazane wena lo mama ugangile lo mama wakudlisa uthi ube yisiyoyo sakhe enze into ezimbi ungakumyeke nehlukane awukhoni ukwehlukana lo muntu wesimame wena njengamanje ukugangile wakudlisa wakwenta into lembi ngaphakathi kule nto elangaphakathi kwesifweni sakho njengamanje iyakuhlupha ngoba uyahlala uhlale uhlale uqabange yena. Kube kwaphela emaviki lamabili ngingamfoneli ngingenilutho ngingenilutho. Wafona yena uthi angafona angathi ngiye kanjani. Exactly. Ngingathi Exactly baba. Bengititshela enhlitweni yami ukuthi ule ule ngilala ngikhona khona ngesimo sebantu abadala lenginabo. Manje ke lenkulu iyangixaka lenkulumo ngoba yena akafuni ukuvusa lekhala kini. Ufuna ukuthona uze kuye. Yebo. Hey. Ufuna ngabe wena uzwa ngathi ufuna imali ulethe kuye. Ufuna imali ulethe kuye. Ube into yakhe leyisebenzisako. Kufanele leli dliso likhishwe mkhulu liphume kuwe funa ngikusebente mina liphume leli dliso la ukwazi ukuphila ngoba uzofa kabi wena baba. Uzofa kabi ekhehla lami. Uzofa kabi impela umuntu ukudlise straight. Noma angafona manje shaya ivalo manje ugijima eshona kuye. Yize umdala kanje. Wafona wafona nje manje umuntu ushaya ivalo ugijima eshona kuye wena. Amen. Tshela mina mkhulu njengamanje ufuna kwenzakale njengamanje. Dlamini angathi ukuthi ungangita kangakanani. Ngifuna ukuthi mina ngikuphazise mina straight la. Yebo, yebo angadli lutho nje angenti lutho Yes. ngikuva lento ithi ngithi cha ngeke ngithinthe lutho ngingaze ngifike kuDlamini. Nkosi yami. Yebo. Eyi, Sazi ufuna khipha malini wena mkhulu? Sizwe ngawo. Dlamini. Ngoba ngiyakwazi, sifuna ukuzwa ngawo. Kwamanje Dlamini akukho lengikuphethe nale mali yokuhlola nala i-hundred rand bengithi ngidawujika ngayo Dlamini. Eh. Yebo. Kodwa-ke ngekukhuluma kwami namake ekhaya ngoba phela baba kusesiye umuntu onengqondo. Yebo. Ngekugula lokumphethe. Uthe make ngibuye sizame ukuthengisa le mbuti. Manje le nto leyo ifuna abantu ithatha emalanganyana. Ngicela kuwe ukuthi uDlamini umane ungibeketelele nkosi yami. Ngikwati ukuthi ngikhiphe lesilwane lekhaya ngibuye ngokushesha njengoba nakuqala ngahamba ngayothengisa ngabuya ngento nje ngiqinisa. Akunankinga baba. Bisela le mali oyiphethe ekhikhini uzogibela ngayo, uzogibela ngayo le. Ngizokulapha mahhala mina ngizobona ngawo mhla uzongibhadala. Nkosi yami Dlamini. Awu, angingathi ngeke ngilende liphutha kulesimo engikuso. Khululeka. Linda la ngaphandle mkhulu ngizokusebenza mina. Amen.